Asenibingelele babukeli. Kuseyimi le ndoda le yokhuleka nakamthetho. Indoda yale kwesakamthetho emakhaya kwaNkomozi Polish. Cha bafethu la kuningi umuntu ayakwenzile ngoba ngilokho ngiveza nje kancane kancane. Omunye umuntu ke mhlawumbe ufuna ukwazi more ngami. Zikhona izinto ezinhle engizenzile emhlabeni. Ziningi kwamanje iningi zazo ngiyazenza. Kumanje ngiyazenza nje. Xhasa nalaxhasa yakhona noma ngekhona ukuchaza ukuthi imali kodwa ngichase nje ngokwenza nokukhuluma kanjalo nje nokushaqisa abantu abasha ukuthi kufanele beyiphathe kanjani. Mina bhuti uvusi ngike ngaba umculi. Yeah. Umculo futhi obengagcina ukuthi wasendaweni obaziwa nje endaweni eningi. Nginegama engaze ngalithola mina emculweni eluPrince. Yeah, so benguPrince. So not just uPrince nje kuphela. BenguPrince kanjani? Kahle le gama leso iPrince sort of ubukhosi. Ngangiyinkosi la ngangidansa khona ngalesa sikhathi ngangiba inkosi yomdanso ngoba ngangiwina. Kwakunama competition ukuthi ubani uyodlula omunye kanjalo. So umuntu uzoyibuza ke kodwa ukuthi ubukwenza kanjani ukuthi wena ngoba phela ubuhlanganisa okugebengu ubucula ubudansa kanjani ngoba phela uma uganga ngithi kufanele wenze njani ungabonakali public. Vele mina egangeni kwami bengicasha ngazo lezo zinto. Mina yabona bekuyisike sibanje thina umphathi bafuna ukushaya bebengiphikele mina abantu ngoba mina bebucashe ngalokucula. Angithi mina manje ngisho ngigqokile ngifaka ishirt ngifaka ngaphakathi elimhlophe noma elipink nebhlue elimhlophe ngishaya isicathulo phansi ngigqokisa kwangathi like isitabanyanyana. So uyambona umuntu kancane uthi engaphatha isibhamu. Kancane lo muntu ukuthi engahlukumeza engaba physical engabamba umuntu yabo. So bengicasha ngazi izinto kanjalo sizenze sidansa ongakuthi yabona ukudansa nokucula kuyinamhlanje ngiyakuzonda. Angimzondi umuntu okwenzayo mina ngoba ngakwenza ngithi ngiyakuzonda ngoba kwangiholela into engekho right. One manicula amantombazana enokugijimisayo. Ukugijimisa amantombazana kunama challenges akhona. Mawudansa kufanele ugqoke kahle, kufanele uthenge. Imali oyithola fanele ubenze into ebalekile ukwazi ukuyenza uthenga lezi zinto. So uyabona mina besithi mas dansa ngivelile phakathi kwabantu. Ntambama bakhona noma most of the time vele izinto amagigenzeke ebusuku. So masiwenze ebusuku ngothi ngiqeda mhlawumbe ngo11 noma ngo10 mina ngo3 ngiyotshontsha. Yabo. So uyabona ukuthi kancane kanjani ukuthi ungangibala kubantu abagangayo. Lo muntu adelana ecula lo muntu nje. Waye manje eze ngapha. Baningi abafethu sisebenzela even kwezomusic. So wayimiss impilo yami ake ngithi mhlawumbe noma into engangadalelanga yona kodwa ngangimuhle entweni yokuthi engangiyenza mina futhi nginama talent amaningi kungukuthi ngeke ngikwazi ukuthi mhlawumbe ngithi ngigarante ngoba kufanele kube nobufakazi ukuthi unawo lawo ma talent lawo. So njenganje uma ufuna driver's license okusho ukuthi uvele wena uya drive uyakwazi ukudrive. So mina manje ngakutshela ngiya driver but driver's license anginayo yabo. So ngeke ukwazi ukulwa ngento kanjalo. So kuningi nje mfethu engakubeka ekuphathe ngoba music yona into engigcine ngayo ngagcina sengiyeka ngoba phela manje ikhumbula mina ngijona ukudansa. Ipurpose yami ukuthi ngifuna namantombazane bengithandeka ngoba ngangisuka emakhaya ukushela intombi kwakunzima mina ngaqonya sengimdala. Uqonya somdala. Sengimdala. Ushela ngokudansa. So lento kuthiwa ngiyachama ngapha manje ngifuna ukuthi ngithanda ayinde futhi hayi bengusathane kakhulu amantombazaneni ngakhohlise kakhulu futhi ngakhohlise ngalendlela ukuthi namhlanje makhona umuntu okhohlisa intombazana ngiyanyanya ngoba amanye abantu amantombazana ngaphula inhliziyo zawo eze ngothando all right mina ngizile ngalokho mina ngize ngehit and run. Mina intombazana bengiyisebenzisa kanye mangalala nawe kanye bengihamba ngidlulela bengasheli besithi masicule masiqeda ukucula intombazana ngicela ukuhamba nani nibangaki thina besiba u5 we create mangikhumbula kahle. Bazoya abantu abaningi bayazi sazagcina safika kwamanye ngicela ngeke ngikwazi ukuyimention igama la ngoba iyarana namanje. So sengabuya kabi ukuthi ushuthi yathi bigcina abantu abakanje ngoba khona abantu mhlawumbe umuntu ejudge. So thina besibiza ngeClub Bangers before sidansa singabaculi sebenzini abanye abaculi abadumile abangaziyo bazokubona lokho nabe bebuka ama video bathi besisebenza ngisho koGoli besihamba koGoli siyosebenza khona sibuye nje yonke into futhi right yabo. But mina bengibuye ngihlukunyezwe ke yilokhu
ukucula ngaba ngoba egcineni kwakhona mangiyocula kufanele ngibuye ngizolala ngidlile Yeah. so ukucula bese ngiyenzeli thina ukuthi basihombe singaholela ngale zakhathi bekukunandisa sijabulisa ukuthi bazosinikeza i6 pack ngabe ibhodlela siyaphuza siyahamba then mina ngilali ngidlile so mina fanele ukuthi mangisuka la ngiyothola into engizolala ngidlile fanele ngenze njani fanele kukhala omunye umuntu kuze mina ngigain so yabo izinto ekanjalo mfethu zenzeka so umuntu bebekezela mfethu life like kwesinye isikhathi khona umuntu uthola ukuthi uyayibona ukuthi impilo yakhe iphelile njengamanje ukhona umuntu obuya uthi wena impilo yami out angikwazi mhlawumbe ngiphela ngemali yeqolo leyo kanjani ntombazana noma umunye u350 insuku ayifani ngoba kuno Monday Tuesday Wednesday kanjalo ingoba ayifani so kukhona okungenzeka khona ongeke ukwenza but nawe musu ukufaka izinto ezinegative empilweni yakho ukuthi njengamanje ngoba vele izinto zama zenzeki athi ngivele ngikhohle nami busafika leso sikhathi ngoba ngangiqala ngithi ngifuna ukubamba imoto yemanga ngithi ngivele indlela yokuyibulala ke ngifuna bengishaya ngenhlamvu ngife egaming mangiwinile ngiwinele imali ngisuke la eSouth Africa noma eKZN ngeke ngiqala impilo yami ngabusha lapho mhlawumbe senginemali kuba nje ngangithola nje imhloso yami empilweni yami nje mina ngangifisa ukuthola imali engango 1 million ayisho imali ethini thola 1 million nganginakho ukuthi ngayishintsha impilo yami ngo 1 million ngangayishintsha futhi ukugebenga ngangiphinde ngikwenza kodwa wagcina ungayitholanga lo mali awulutho ngisho vele nje ngijabula ukutshela sasitshontsha imoto yazi ukuthi umqondo wayo omusha ngiuthole sengasakwenza ukugebenga ukuthi uyakhona ukuyithatha imoto uyiwelisa iye ngaphesheya abangani bami bengithethe izona ezikhokha kancane ngoba mabethe umuntu ifortune 40,000 80,000 thabo iningi lo mali leyo but mawuyitshontshe kanje ngizokudayisela ngulethele 7,000 5,000 350 bami 3.5 2.5 imoto unyuwana noma ingeyintsha but imoto ehamba iyabuye right nje iyasebenza ayikhohleli ndawo yabo so nokunye futhi mhlambe angazi noma ngiyaphuma kancane esihlokweni hayi ngoyazi ngabe ilento le kunabantu empilweni abangena into ze crime beboshwe bephuma emajele bethi bona sengishintshile uyambona ngoba ngila kuwena bhuti kumkhanya kude TV indlela engizokhombisa ngayo ukuthi mina angisahlangani nezinto zokugebenga so ngizoshwaqisa abantu ngakho into endala sengayeka kudala uyayibona lonto kodwa abanye babafowethu bayakwenza beze kanje kuma TV becashe ngayi TV ade ngikhumbula ukuthi mina bengicashe ngomdanso ecashe ngayi TV vele manje masuvelela mawusithiwa siyamsola ukhuleka lemithetho ethi Joshua hawu kanjalo umuntu obade evele lapho usho yonke into ade yenza so abanye abantu bacasha ngalonto noma recruit abantu abafana most of the time manje kuba bafana abancane baba recruit ukuthi uthi uyiboss ngizosupply ngebhanga ngiyatshenteza kalawo mina baningi baphuma kuma podcast be confess everything kodwa ngale bayatshontsha yabo hayi yena siqu sakhe keep ibham bafana abancane ujabisa ukuphathisa ibham siyaqhuma phela siyabulohleze badubula babulala futhi ke laba bafana abancane mabekubambile khohla ukholela ukuthi fanele kufa umuntu ufuna ukuyizwa lento nje yakhe so iba lapho so abanye abantu bayashintsha abanye abashintsha ecathi isizathu kodwa kahle kahle senza lokho ukuthi mase ngiphumile ejele ngitholani mangifuna umsebenzi ngivulelekile ukuqashwa angiqashwa ngine criminal record ithupha zami ziyafakwa lapha zibuye zingcolile angisawuthola umsebenzi hayi ngikuzwa mina nje ngangathola umsebenzi owangaphandle izweni langaphandle ngavinjwa izithupha kwathiwa no ngeke uzukwazi ukuthi uphumele ngaphandle ithupha zakho ziveza ukuthi uzosuka la uyoshaya abantu uzofika wenza ukuthi lapha hey uyayibona hayi no mfethu ngikuza kahle mfethu awakha ukuphetha thini mfethu mfethu mina ngakusho kubantu kubabukeli ukuthi la emhlabeni impilo izenzeka ngendlela yayo uyifica ikhona izenzekela ngendlela kufana nomoya umoya ngoba ungaka nje uma uphandle uyawuza umoya ne ukuthi uyizenzela ngendlela yawo but kodwa wena una indlela yokubamba lo moya ungenzi umathanda wayo kuwena sikwenza ngani lokho asinezindlu uyalivala iwindow ungeni kodwa umoya uzenzela umathanda phandle yabo so ne life izenzela umathanda nawe imithe halfway qhubeke nayo hayi siyabonga bafosi hayi siyabonga